Umlaleli oziwinele isamba sika 10,000 okhosini Thandeka Manqele waseMtuba njengoba esondelene-ke nomfo kaManqele, lokho kusho ukuthi befakelwa uyini airtime kusho ukuthi bemfakela yena ngoba beyakwazi ukuvota bezobonakala. Niyayibona-ke iculture beniyikhanda le culture lelokhu niyiphusha isiyabuya manje izakini, anisakwazi uku-enjoy into yini ehamba kahle. So manje kuyomele nikwamukele ukuthi izinto mayisenzeka kwabanye abantu niyincome, nivume ukuthi hayi zinhle zi-right. Uma zi-right ningafuni ukuyishintsha bese nithi i-right baseyibheke kunina seyivuna nini, ngoba manje kuwinile lo sisi lo entule kuMtuba. Sizokwazi kanjani ethambo ifakelo bani bengayifakelwa ithimba lakhe lomculo usalida vele okhosini amavoti. Ake ibonakala kanjalo nto leyo yona iyasolisa, yona ifaka ungabazane ngoba makade kungena ukukhuzana laphana elida khuluma kakhulu, niyopha hayi indaba okudlala, niyakhuluma nikhuluma izinto eziningi nithi uyayivotela. Shuthi yena kunikele intombazane ukuthi hayi ne-airtime uzokufakela yona wena uzovota-ke. Sekumnandi mase kunjalo ngoba phela manje sekuyasolisa phela manje ukuthi ngenzeka ukuthi beyinikelo airtime le. Niyabona le nto le isimosha igama lomculi thizeni njengoba lahlani nenza nimosha nibheca niyitshela ukuthi lezi zinto angeke ibuye kini yini manje esenilaphana ethubeni lokuthi ingoma yini ngenza kahle. Kodwa manje sekunezinkulumo futhi ezaqalwa yini niyikhanda ngoba nakho ningafuni ukwamukela ukuthi iqhaweleni bedliwa. Manje-ke mawukuthi-ke sizothi thina hayi beliyisenda le airtime cela livotelwe i-airtime yalo le, akusazwakali kahle. Sesombukela semthini lo sisi ngoba sazi phela noma ubethunyelwa airtime ukuthi yena avote. So kunzima kakhulu kodwa-ke akusenani. Zwanini-ke eqhaweleni kube lile olundi likhuluma nabalandeli. Nansi ividiyo, ithokozeleni. Lelo lundi awuphuma uthi so isandla phezulu lonke iground sekufika inkosi yomaskandi manje kuphela wayo, hayi imsini ezintsha. Awuphuma uthi so yangena inkosi emavana.